Hallelujah. Siyabingelela kakhulu kumoya ongcwele. Amen. Igama lami ngothuba elihle ngokomncwango, umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Amen. Ngibingelela kakhulu abazalwane bonke njengaphakathi. Sibingelele ubaba nomama nobaba uJobe. Amen. Ngenxa yesikhathi bazalwane ngicela nje ukushutha straight ezwini lenkosi. Amen. Ngicela utshena umakhelwane wakho ukuthi rise up and walk. Hallelujah. Ngicela ubaba umkhaya wami esifundele izenzo chapter 3 afunde nje uverse 2 no 6. Amen. Verse 2. Kwase kulethwa indoda ethile eyayisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Verse 6. Kodwa uPetro wathi, isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, hamba. Hallelujah. Bazalwane la sifunda khona kuthiwa kukhona indoda kwasekuzalweni kwayo eyayisishosha. Amen. Uthi ku verse 2, every day he was carried to the gate. Amen. To beg. Amen. I was reminded enye intshumayelo baba akasipha yona sasingaphansi lapha ehwheel. Amen. What we are God's carrier. Amen. We are God's carrier. So la bazalwane sifunda khona lithi izwi lenkosi lendoda babeyithatha njalo beyilethe ethempelini. Amen. Kuze izobheka noma izocela noma uze ithola ukuthizini. Amen. Lithi izwi lenkosi ke laba bantu ababeyiletha noma singavezweli ukuthi babethulani, but babeyiletha njalo. Amen. Nathi endlini yenkosi siza njalo. Amen. Siza njalo endlini yenkosi. Amen. Noma sikwenza konke kwenkosi sikwenza njalo, but namhlanje sizothi rise up and walk. Ku verse 6 ithi, but Peter said to him, I have no money at all, but I give you what I have. I think why show internally in brackets. Amen. It's in the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk. Amen. Ubehlazeni kanjalo bazalwane. Bebemnika bamnika khona kodwa ngaleli langa uthi Peter. Amen. Uthi Peter asizikukunika lutho ke namhlanje, but ngegama lika Jesu rise up and walk. Amen. Engathi wayesho kuma situations edlula kuona u rise up and walk masubheka uthi increase and progress. Amen. Kungenzeka stubborn, we are moving around alive, we are moving around impilo ayiki phambili, but namhlanje sizothi uthi uNkulunkulu rise up and walk. Amen. uPeter lo okhulunywa ngaye namhlanje uphika uJesu. Amen. Uphika uthi uJesu kuyena Peter ngikhulekele. Amen. Kodwa uzongiphika iqhude lingakakhala. Amen. uJesu uwenza wonke umsebenzi siyazi uyafa. Amen. So uma esevuka uJesu uthi ke aziye eJerusalem asigcwalise ngamandla. The same Peter obekade ephika uJesu useyabuya namhlanje uyabhala kuLuke 22 uthi, but I have prayed for you. Uthi uJesu, but I have prayed for you Peter that your faith will not fail. Uthi nguthandazele Peter ukuthi ukholo lwakho lungafi. Amen. And this is kaNkulunkulu, and when you turn back to me, you must strengthen your brothers. Amen. So uPeter wenza lento uJesu ayikhuluma again uthi uma usubuya kimi uboqinisa abafweni. Lithi izwi kaNkulunkulu lasifunda khona ke namhlanje uPeter mhlawumbe basiphindisela ku verse 3 baba kuyu Acts 3 no 4. Lithi izwi kaNkulunkulu lapha uPeter noJohn bayibheka le ndoda. Amen. Ngicela sifundele baba umqhubeko. Verse 3. Yeah. Kwathi ukuba abone oPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamqolozela kanye noJohane wathi, sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Amen. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu ke uPeter noJohane bathi kule ndoda sibheke. Amen. Ubaba ubekade efundisa kulezi insuku ukuthi you have to
to play your role. NuNkulunkulu adlale role yakhe. So le ndoda ishosha injalo yambheka. Uma kuthiwa sibheke wambheka. Amen. So lithi kaNkulunkulu ke uPeter wathi asina akukho esonginika khona. Sizokunikeza igama lika Jesu sukuma uhambe. Amen. So we are saying rise up from your yesterday, rise up from your past, amen. Rise up from your failures, amen. Rise up, alivute altar lakho. We rise up today. We are rising up because uNkulunkulu uthi vuka uhambe, amen. So izwi kaNkulunkulu uma lithi we must rise up, you must rise up in prayer. Your prayer line must be ayikafani because uNkulunkulu wethu usengenelelile bazalwane. uNkulunkulu wethu usefohlile, amen. Izimo zethu namhlanje uthi uNkulunkulu woza, amen. Uthi baba mesifundisa ngelanga uthi mayikhuluma noJohn uthi sukuma uze endabeni engaphezulu ngikutshengise izinto ezinkulu, amen. So sizothi bazalwane masivuke emthandazweni lelo business obulicabanga lenze leyo career ungena kuyona shona khona ngegama lika Jesu, amen. Leyo career ngena, hallelujah. Rise up and walk means no more delay, amen. There's no more limitations. There's no more limitation. Rise up and walk means Lazarus come forth. Jesu mhla ibizo Lazarus wathi Lazarus come forth. Wathi sukuma uhambe, amen. Lithi iBhayibheli konke okade seboshwe ngakho kwayiqaqekela, amen. Rise up and walk means it's called a greater commitment. Uma ungumzalwane ube committed enkosini, amen, and doing more for the kingdom of God, amen. Rise up and walk bazalwane, it means it's a call of abazalwane ukuthi mabavuke izinto ebeyifile mazivuke, hallelujah. Rise up and walk sibizelwe izinto ezigaphezulu asivukeni bazalwane isikhathi siyavuma ukuthi senze into zenkosi. Ngiyabonga, amen.